أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Ngempela wonke umphefumulo uzokunambitha ukufa. Uma ngabe sekwenzekile lokho bese bonke bayabuya babuyele kimi mina mdali wabo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Yazi bafowethu, njengoba ngikhuluma ngokufa namhlanje, ngibuye enkonzweni njengoba ningibona nje ngimuhle kanje. Ngibuye enkonzweni, ngibuye ukuyokhonza, ngibuye ukuyozikhumbuza ukuthi ngelinye ilanga lemini iyeza nakimi. Ngibuye ukuyokwenza ubudlelwano nomdali wami. Lalela, laba abangasekho babekhuluma njengami nawe, babekhohliseka njengami nawe, babe nama plans njengami nawe. Kunomuntu kwelinye izwe owakha indlu yathinywa ngamagolide nama-diamonds endlini kwakhe, wakha umgwaqo osuka kwakhe oya edrobheni straight, osuka kwakhe uye edrobheni, highway esuka kwakhe iye edrobheni, wayithima ngamagolide nama-diamond. Yayibona le nsimbi lezi ezila eceleni komgwaqo, wayithima ngamagolide nama-diamonds. Guess what? Leyo ndlu leyo yathi mayiphela akazange ayibone ngaphakathi. Wathi sakhuphuka itebhisi ethi uyongena eyoyibona for the first time, akazange ayibone ngaphakathi. Wakhohlwa into eyodwa, ukuthi amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Nayi into ayeseyikhohliwe ngendlela usathana wayedlala ngaye ngakhona, embonisa yonke inhlobo yomcebo angayicabanga. Wenza usathana ukuthi akhohle ukuthi ngelinye ilanga lemini yeza. So njengoba nami nawe siplena, kodwa ungakhohle ukuba nobudlelwane nani nomdali wakho. Thatha lento isikhathi sekhona, ayinabungozi. Ukuthi nje la ilaha illallah, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Muhammadur Rasulullah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sakhe sokugcina. So bonke labantu laba abangasekho emathuneni kanye nami nawe, singakhohlwa ukuthi death, the angel of death is hovering over our heads. Ingelozi yokufa indiza la phezu kwamakhanda ethu, ila eceleni kwethu, ngakwa right, ngakwa left, phambi kwethu, emva kwethu, phezulu, phansi. Ungalingi uzukukhohle lokho. Uthi uplena obuyiplenela nayo ukuthi the day ifika ngifuna ifike ngikusiphi isimo. Ngempela ezimpilweni zethu liyeza ilanga lani lokugcina. Kodwa wonke lo muntu lo ongasekho wayenethemba lokuthi impilo yakhe isazokwenzani, isazoqhubeka. Kanti uyithembisa ini? Into engekho. So mfowethu nawe dadewethu, musa ukuzithembisa ini? Into engekho. Namhlanje bayafisa ukubuya emhlabeni, bazothi ngangingazi. Bayafisa namhlanje ukuthi mdali ngicela ungibuyisele emhlabeni kanye nje ngiyokudumisa nje kanye nje ngithi alhamdulillah, udumo lukufanele wena wedwa. Kanye nje ngithi subhanallah, inkazimulo ikufanele wena wedwa. Kanye nje ngithi Allahu akbar, wena umkhulu kakhulu. Allahu akbar. Uyakufisa lokho manje ukubuyela emhlabeni. Khalas, finish, kuphelile. Mfowethu nawe dadewethu, nami nawe kusasilindile. Lokho engikutshela kona kuthatha ukufake la emqondweni bese wenza okuthile ngakho. Ungagcini ngokungilalela kuphela. Mina ngizokuvusa njengomfowethu, njengodadewethu, kodwa angikho empilweni yakho. Yayibona? Nami ngibhizi ngiplene yami impilo, nawe qhubeka nawe uplene yakho impilo. Ngoba sobabili asazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa.
Yingakho ngiqhubeka ngiplana nawe qhubeka uplane. Ngoba kusukela manje awazi ukuthi kusasa likuphatheleni. Uzolibona yini kusasa noma lobe libonwa abanye, wena usushintsha igama. Waba umufi, waba isidumbu, asazi sobabili. So qalela ke nawe uplane ukuthi mawufika lapha ungazisoli ufane nalaba abazisolayo kumanje abafisa ukubuya ithuba lingasekho. Sengathi umdali angasivula amehlo asipha amandla wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.